People say the sky is the limit. Namhlanje besikade sila eBet Center, and we have been witnessing people performing and people who live with the condition of disability abangas limited in any condition, but they are able to give us good talents, and also they are able to perform in such a miracle way. Namhlanje sikhuluma nobani? Khuluma noThandi Gcwensa. Thandi Gcwensa. Yebo. Yes, Thandi Gcwensa sikubonile nje namhlanje uperforma ngendlela emangalisayo, and motivation yakho, it seems like ubuperforma kakhulu izingoma zaBusi Mhlongo. If you could just tell us more about the reason why you chose to perform ingoma zaBusi Mhlongo. Ingoma zabo Simhlongo ngiyayithanda kakhulu, kahle kahle ngithanda kakhulu iJazz. Umaskandi nje kwaba khona isehle sehleki esehlayo ngase ngabhala lengoma ke kade ngiperform, kodwa nje isikhathi esiningi ngenza iJazz nomaskandi gospel. Yebo, kahlahla ukho umculo engakwazi ukucula nje. Into engikwaziyo nje uNkulunkulu kahle kahle wangipha nje italent lela ngiyanga esikoleni, angiyanga ndawo nje wama nje wangipha ngisamncane ngino 6 years. So kusukela una 6 years nje you have been exposed to music and singing as well. Yebo. Futhi ke ngazalwa ngingaboni vela angaze ngize ngibone. Isayitham nje yayincane yagcina isize yaphela ke ngaqhubeka ke nje ngikuthanda umusic. Ngasebenzisana nabanye ama organization, kodwa futhi angakwazi ukungiqhubezela phambili ngaze nami ngayibonela ukuthi okay angicona angiqale nami kuyixhumanela nabanye abantu abafana nami. Mhlawumbe ikhona into ezokwenzeka. Kushuthi ke uNkulunkulu angenzela umusa, ngahlanganisa nami ngabhatanisa ngemali yami egrant, ngarecorda ke lesingili eyodwa anongibhekela abantu abami. Yebo. No, siyabonga kakhulu, istory sakho siyamangaza kakhulu, because it seems like awuzange uzuyiyekelele because of i-condition ophila ngaphansi kwayo, but ukwazile ukuthi ufune ama-opportunities azokubeka kwi-position better empilweni. So I believe ukuthi you are still dreaming high even though ukule position okuyona namhlanje. Ya khona into engiyithandayo ngithanda ukuthi ngicabanga ukuthi njengoba size la sizokwazi ukuthi sitholane nabantu abazosixhumanisa ukuthi into iqhubeke, ngoba ama performance siyawadinga. Mina stage ke vele into zami sisebenze kakhulu ePlayhouse. Kodwa nje kwamanje sithi sisamile kancane, kodwa nje ngiyabhala ingoma. Angekho umuntu ongibhalela, ngiyayibhalela mina. Futhi ngiyiculele mina, ngiyidlalele sometimes. Kodwa ukudlala ngidlala kancane, angidlali kakhulu. Uma ngizokwenza ingoma ngine keyboard endlini yami, yona ke ngisebenzisayo. Yebo. Hayi impela italent unalo, ngoba ngathi iziningi impela izinto okwaziyo ukuthi uzenze. Siyabonga kakhulu actually for not limiting yourself and be able to reach out to higher possibilities as well. I understand ukuthi event yanamhlanje is to showcase its talent eninalo, ukuthi different organizations as well will be able to reach out and be able to fund where they can ukuze iphupho leni lizokhula kakhulu. Yes. Kuzokwenzeka lokho as long as you keep on pushing and pushing until you reach to that level. No, siyabonga kakhulu, and if you would like to share a message kubantu abasekhaya, what would you say to them? Kubantu abasekhaya ngizothi ngicela ukuthi abantu abanabantwana nenkinga yamehlo ngicela bengabavalele endlini, bebakhiphe. And isikhathi esiningi abantwana abakhubazekile banamatalent. Uthola ukuthi umzali uyalibona italente lomntwana wakhe kodwa akafuni ukumkhipha amveza amhlanganise nabanye abantu. Mengase nje kuhanje kuthiwa ngena door to door, ngathola abantwana abaningi abafihliwe endlini abanamatalent. Ngicabanga ukuthi ngokuqala kwale organization nokuqhubeka kwayo izokwazi ukuthi ihambe ibakhipha, ngoba abanye bengaboni ukubakazi ngokusebenza ngezandla. Benze ama craft work, bayenza ama computer bayakhuluma.
bafunda nangezandla kuningi nje abakwenza abantu abangaboni as long as nje mezizothola ithuba lokuthi avuleleke lavalelwe khona. Yebo abazali ngiyacela emakhaya umphakathi usamukele njengoba singaboni kube sengazuthi umuntu ongaboni mhlambe nengqondo ngoba engaboni ayisebenzi konke kuyaphila amehlo kuphela nje kwacisha khona umlilo njengogesi osuke uhambile. Yebo. Hayi cha siyabonga kakhulu mama for umsebenzi wakho omuhle and for ukuthi uthathe ithuba elivelayo ungabi ilaba abazivalelayo bengaphumeli obala. Siyabonga kakhulu engathi nje umsebenzi wenu ungakhula njalo kube kuhle konke siyabonga kakhulu. Siyabonga nathi sithanda sabonga.